Nibingelele nginamukele kuThabizolo TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele u-subscribe button ukuze uthole zonke iy'ndawo. Ojabule uKhuzani King Indlamlenze Mpungose ngenkathi efika kungazelele muntu egaraji eyokwetha upetrol wathola ikhumbi kanye nemoto encane abashayeli bakhona bedlala i-album yakhe eshisa izikhotha entsha asanda kuyikhipha esihloko sithi angidlali nezingane. Kanti abashayeli bebengamuboni bemdlala nje ngothando abanalo ngaye lapho kade edlula khona ku-N3. Ube esebhala kanje ekhasini lakhe ku-Facebook, ayikho into emnandi njengokuthi ufike izimoto zikudlala egaraji zingakuboni. Leyo moment ngiyifisela wonke umculo ngoba iwumlando, iyaqala ngqa endimeni ukwenzeka. Ngiyabonga uthando zibonele bukhoma umfanekiso oqoshiwe kuvideo. Sibonge sihlangane ngokuzayo. Ngila egarage. La egarage la ku N3. Ungena ikhumbi la izothela la. Ikhumbi. Izothela la lekhumbi. Zwana dlala. Nansi enye imoto edlulayo futhi nansi zwana nayidlala dlala. Uzuyehlake uyehlake uyangibona ke futhi la. Awathi ngivulele manje. Hayi boqhawe. Come on John. Oh my God. Hey, intamdeza madoda. Hey, oh my God. Intamdeza ensizeni. Uyabona ukuthi ngiyabona case. Siyaphila baba. Intamdeza. Kaphela ngakubona. Siyajabula ukubona. Hayi ngiyathokoza kakhulu. Hayi siyajabula ukubona. Awushuthi isithombe phela. Isiqishini ifoni. Hayi wabona iTyson. Ngiyanishutha la. Siyabonga mfowethu. Siyabonga ukubukeza lebusika mfowethu. Khabazela. Okay, siyabonga.